imfene emzini wakho. Angiyazi le mfene leyo ngitshela ukuthi mina ngiyithumele mina. Uzoyikhipha le mfene lo ifake la. Hayi man. Uzondisa ngabantu manje makhelwane. Awusathi manje. Ngithi khipha le mfene uyifake kwami. Ungazongitshela into enjengaleyo mina ngiyazi le ndaba leyo man. Hayi sisi. Angifakanga imfene emzini wakho ukuthi wena ungalali ebusuku ngikuhlukumeze.